Mangikubingelele wena othandwa izulu ekseni nje kulusuku lokukhonza uNkulunkulu wethu ngelizwi elitholakala encwadini kaDaniela sahluko sesibili sobambelela kwivesi lika 28 ngenxa yesikhathi. Incwadi kaDaniel sahluko sesibili ivesi lika 28. Bingelele isilo nendlunkulu yonke kaZulu, sibingelele undunankulu wethu umnumzana uSihlezikalela nawo wonke umkhandlo osopolitika asebenza nabo. Sibingelele uhlalo wamakhosi inkosi uChiliza namakhosi onke endlu kaZulu. Kubingelele nawe ulaleli lo myalezo kulusuku lokubonga ubaba uNkulunkulu. Nanti izwi engithe ngicela sibambelele kulo incwadi kaDaniel wesibili isahluko leso ivesi lika 28. Kepha kukhona uNkulunkulu ezulwini owambula izifihlakalo. Kepha kukhona uNkulunkulu ezulwini owambula izifihlakalo. Incwadi kaDanieli esifundile eveza insizwa ezazi negazi lasebukhosini ezathunjwayo zayiswa ezweni nabanye abangabalulwa amagama abo, kodwa kubalulwa lezi insizwa ezathathwa ezweni lakubo elalilihle beliphiwe uNkulunkulu. Kuthathwa uDaniel, uHananiya, uMishayeli, uAzariya. Lezi insizwa sizwa ngazo kwisahluko sokuqala kule ncwadi kaDaniel ukuthi zathathwa ngokwegunya likaNebukadneza bayiswa ezweni lokuba bayothunjelwa kulo laseBhabhiloni. Amagama abo lawo ukuthi Hananiya, Mishayeli, Azariya, Danieli. Kodwa bathe sebefika ezweni lokuthunjwa baguqulwa amagama abo banikwa amagama eThixo. uDaniel kwathiwa uBelteshazara, manje uloku Hananiya wanikwa naye igama elaliphambana nalokho ababeqanjwe khona emakhaya abo, banikwa amagama esithixo zezwe ababekulo. uHananiya kwathiwa uShedraki, uMishayeli kwathiwa uMeshaki, uAbednego naye uAzariya wanikwa igama elithi Abednego. Igama Hananiya lisho ukuthi uNkulunkulu unomusa. Namhlanje usenikwe igama lokuthi uShedraki, okusho ukuthi-ke uDrago yuye usiyongehle amenzele okuhle. Ngakho amagama eThixo lawo Shedraki, Meshaki, Abednego. Manje igama lika Hananiya ngithe lichaza ukuthi uNkulunkulu nomusa. Igama Mishayeli lichaza ukuthi ungokaNkulunkulu. Azariya usho ukuthi uNkulunkulu okanye uSimakade ungumsizi wami. Sifunda-ke le ndaba isigaba sesibili sebesekuthunjweni lezi insizwa uDanieli bahlezi kuleli lizwe bake bacela kuloyo babhekile ukuthi bangadli konke okwezwe abahlezi kulona. Bazinxusela, yavuma le ndoda yabenzela umusa, babonakala bebahle kubafana bonke bezwe ababekulona. Sifunda-ke lapha isigaba sokuba inkosi uNebukadneza yaba nephupho eyaba nalo elalidida ikhanda ukuthi kambe kuphunywa kanjani enkingeni mayisikhona ifuzele. Ngakho le ncwadi inamavesi awu-49. Ngenxa yesikhathi yikho singawafundile onke lamavesi, kodwa ngifisa ukuba sikhulume bathandeka enkosini nantu ukuyaluza. Nasi simvunguvungu sikhona, sisaxakwe ukhuvethe, sekwanda manje insizwe ezincane ezibukekayo ezinhle othi mawuyibuka ungayicabangeli isici ebuhleni edalwe ngabo, kodwa unya abanalo laba bafana bokubulala ngesihluku, amantombazana amahle anepotential yokuphumelela. Unyantisa igazi ukuthi kuthini engqondweni uma eshaya ephindelela
umuntu azinikela banikezelana ithuba lokuthandana kuyahlukumeza umoya ukungcwaba ingane yakho izimbobombobo, kuyahlukumeza ukungcwaba ingane yakho ilinyazwe ngesihloko engathi beyidlavazwa isilwane sasendle. Ngiyanxusa insizwa, ngiyanxusa ukuthi ake nime umuntu ngabantu, mawungasamdingi umshiye labanye abesengakha nabo ikusasa, ngoba uNkulunkulu wonke umuntu umdalele icebo elithile ukuthi malifezeke ngempilo yakhe. Uma impilo yakhe seyinqotshwa uwe, seyicangathwa nguwe, icekelwa phansi nguwe, uyoba necala kuNkulunkulu, uyoba necala nasezidalweni ovela kuzo, ngoba usungcolise indlu yonke yakwenu. Uthwele igazi elingeke kucinywa nayizinkukhu, elingeke kucinywa nayizimbuzi nayizinkomo, ngoba igazi lomuntu malike lanamatha esandleni sakho, liwumphefumulo wakho ukhishwe nguwe. Ayikho into yocima leyo nto, hamba nomphefumulo yokukulandele njalo, ngoba kwalapho kumele ngabe uyohlala khona neminye imphefumulo uyajikiswa kuthiwa wena bekungakabi isikhathi sokuba ngabe lapha, ubuye kuzobuza ukuthi wangibulalelani. Baningi abangenabuthongo njengoba ngikhuluma nje, bakhipha imphefumulo okwangafanele bayikhiphe. Ngizoncenga sizwe sihle ukuba baba ke basondele emadodaneni abo, ke ungahlali ekhaya ubaba unengane oyizele ngaphandle komshado, ngoba enye yalentukuthele khona isandla esikhulu sikobaba abaphethe amabhayibheli abeshumayela ey'nkonzweni, bathandaze, bajuluke, bakhulume ngezilimi, kodwa kunengane engekho egcekeni lakhe. Le ngane ikhula inentukuthelo ehamba ikhiphela nakubantu engaba yibukhipheli kubona. Ngiyancenga bobaba ukuthi ake nisondele ey'nganeni zenu, ikakhulukazi lezo enayizala naseniyishiya kanjalo. Inyoka kuphela engasondele eduze kwamaqanda ayo, ngoba ine-appetite yokudla yonke into eliqanda, kodwa wena ungumuntu udalwe ngumfanekiso kaNkulunkulu. Kubalulekile sondele eduze kwamathumbu akho, uzowatshela ukubaluleka, uzokhuluma isibusiso phezu kwengane yakho. Zikhula lezi ngane zinentukuthelo, siyazibona naphakathi lapha emadolobheni zimile emarobhothini zicela emini, kodwa ebusuku ziphendula abantu babe zinyamazane zibajaha ngey'khali. Ngiyancenga madoda, kuyokusiza ngani ukuhlala kahle endlini efudumele? Kuyokusiza ngani ukudla okuhlanzekile kodwa ingane yakho idle emgqonyeni? Ingane yakho njengoba kunamakhaza nje ayembethe impahla efudumelayo. Kukusiza ngani ukuguqa uthandaze, waziwe ngomshumayeli, waziwe ngomfundisi, waziwe ngobaboqotho ebandleni, kodwa ingane yakho ayilwazi uthando lwakho, ingane yakho ayilazi iphunga lakho ungubaba? Kuyokusiza ngani ukwaziwe enkonzweni kodwa ingane yakho ayikwazi ukuphi? Ake uphume baba, kumele iqiniso. Nawe mama owagana le ndoda uyazi ukuthi nezingane ngaphandle, funda ukunika umyeni wakhe ithuba lokuyoxoxa nengane yakhe ngale kwembandela. Akusho ukuthi umyeni wakho ezele ingane ngaphandle komshado akasamele abe nelungelo lokuba ayoyiqoqa ingane zakhe kezizwe iphunga lakhe. Akufanele ingane zomyeni wakho zifike ngoba sekushona umyeni wakho nakhona zizophonsa inhlabathi. Ngiyancenga bomama, ngiyancenga bobaba, ake ninake lezi ngane eseyiphenduka izilwane, empeleni sezingapheki kweyilwane. Indlela eziziphethe ngayo iphutha likini ngokungayinika uthando izingane zenu. Namhlanje engifuna sikunake kulo myalezo kaDaniela wesibili ukuthi ukhona uNkulunkulu ezulwini okunguye osiphayo impilo, osipha nezipho eziyisidingo empilweni yethu. Kodwa nakakulesi sahluko, hamba nami kancane kule ndaba kaDaniel wesibili, isigaba sokuqala
verse 1 to verse 13, ungahlali nenkinga ongayazi isho ukuthini. Okokuqala ngifuna sikunake, inkosi uNebukadneza iphupha iphupho, leli phupho alilodwa lihamba neminye yemibono oyenza lenkosi ingabi nozinzo emphefumulweni wayo. Kuletha ukudla, ayina appetite yokudla, kufika ubumnyama engathi ngengacinywa ngoba inenkinga ebhekene nayo. Seyiyacela lapha eyihlakaniphini ukuba ke zize zizomcacisela, ngoba verse 3 lenkosi ikhathazekile. Kulandwa ke lapho bonke abantu abazwayo ukuthi banodumo oluhle lokucacisa izinto, zalandwa izanusi evesini lesibili, balandwa abathebulwayo, balandwa abalumbi, alandwa amakhaleda ehlakaniphile ukuba zocacisa enkosini lenkinga inkosi ebhekene nayo. Bonke laba bantu behluleka manje, lento yayisiyikhathaza inkosi emphefumulweni wayo. Kuhle ukuba nomzamo mawusunenkinga, ungahlali nenkinga, ngoba inkinga mayikhona injengenyoka egodolayo. Ngacabanga ukuthi inyoka mawuyibuka nje isagodola kusho ukuthi ifile, kusho ukuthi ayisobuye igazi layo lifanguluke ibuyelwe ngamandla obunyoka bayo. Nenkinga ingayihlala izibe uthi hayi ngoba incane ngakho anginakwenza lutho ngoba isencane, kodwa ngiyamemezela namhlanje ukuthi akuhlalwa nenkinga. Inkosi uNebukadneza kulamavesi ama-13 okuqala kulo chapter 2 kaDaniel usifundisa ukuthi inkinga iyakhulunywa. Ngizoncenga nina abantu abami, nihlele emakhaya, nihlezi nawo boyfriend benu, ukuthi ungahlali nomuntu oqale lokho ekusabisa ethi uzokubulala, ulokhu uziba, ulokhu uhleka inhlinini, ucabanga ukuthi uyadlala. Akekho umbulali odlalayo ngokubulala, noma engakaze abulale ube nerecord lakhe ukuthi ubulele, kodwa umuntu othi uzokubulala, umuntu ohlala ekusabisa, ogada, ohamba kusenethuba lokuba ungasindisa impilo yakho, woyikhuluma leyo nto ukwenzela ukuthi noma ngabe sekwenzeke sibisini bakwazi abantu kuyocinga, bacingele ngala wawude usho ngakhona. Inkosi uNebukadneza ithe inenkinga, yayikhuluma inkinga yayo, yayikhuluma obala. Zafika izanusi zehluleka, bafika bakhaleda hluleka, bafika belumbi behluleka, afika nabathwebulayo behluleka. Kodwa ngithanda ivesi lika-11 elithi umuntu ongacacisa lento umuntu uNkulunkulu ongahlali enyameni yabantu, ongahlali phakathi kwawo uNkulunkulu abanye. uNkulunkulu ongahlali enyameni uyo ongacacisa lento. Kuphendula omnye ephendula inkosi ukuthi uNkulunkulu manje inkosi lento ibuzayo noNkulunkulu laba abazungezisa igodlo sakho bangeyicacise, ngoba labo uNkulunkulu abazungezisa igodlo bahlezi nathi enyameni. Kodwa kukhona uNkulunkulu ezulwini, verse 28, owambula izifihlakalo. Laba bakho uNkulunkulu bavumile yafohla inkinga, yazokubamba sewulele ngisho embhedeni waphelelwa ubuthongo. Kodwa siyamemezela, South Africa enhle, ukhona uNkulunkulu ezulwini, unamandla ongivula izifihlakalo. Nungahlala ekhaya unenkinga, ekhona uNkulunkulu. Ungahlala ekhaya unomzwangedwa wakho, ekhona uNkulunkulu. Noma ngabe uhlushwa abantwana, bika kuNkulunkulu. Noma ngabe inhlala yinhle kumuntu oganene naye, bika kuNkulunkulu. Bika nakubantu, ngoba uNebukadneza akagcinanga nje ngokucinga kubantu abangaba abapristi bokukhuluma noNkulunkulu. Ayebazi kanti bazotshelwa ngokuthi lo uNkulunkulu onamandla okwambula inkinga, asombulula inkinga, akahlali njengoNkulunkulu baseBhabhiloni
loni akahlali njengoNkulunkulu ababunjwe ngezandla, lona ongahlala enyameni, lona ongaqukulwa, unamandla okuqaqa imafinde eminyaka, unamandla okusombulula izifihlakalo noma ngabe zidephe kangakanani. Ukhona uNkulunkulu ezulwini, simemezela yena oyinsika yethemba kwabadeliwe, ongamandla ethu, ofunyaniswe lusizo impela exakekeni kwethu. Ukhona uNkulunkulu ezulwini, unamandla nakule nkinga obhekene nayo, uyisihluthulelo nakulesi simo obhekene naso. Noma ngabe iminyango ingavalwa, kodwa uNkulunkulu wakho unamandla okuvula iminyango. Biza yena, akakhishelwa mali anduba siza umuntu, akashiselwa mpepho anduba siza umuntu. Simbiza bephakathi kwethu asifohle nathi kwizimo ngezimo. Ngakho lo uNkulunkulu wakho ungahlali uzibe, ngoba uthe yena ezwini lakhe, phonsani kimi inkathazo zenu, ngiyanikhathalela. Kusho lo uNkulunkulu. Matthew 11 wathi nithathelani ijoka lithe lilethelenu ngimthwalele. Unamandla lo uNkulunkulu, umagxalaba abanzi. Ngizwa uDavide kwiHubo 40 ivesi lika 17 athi noma ngihlupheka ngimpofu, inkosi inakile. Manje ukhona loyo osinakile, onamandla, onothando, osiza ngeqiniso. Athobhala kahle babheka kuye phezulu, abuso babo bakhanya, abusoze bajabha. Nasi sihlupheki siyamemezela namhla indlela yokuphepha ukuthi ungahlali nenkinga, ngoba le nkinga obhekene nayo ayidingi abantu. Le nkinga obhekene nayo ayidingi ihlakaniphi zasezweni, kodwa idinga uNkulunkulu ongahlali kanye nathi enyameni, kodwa ohleli emaphakadeni. Loyo uNkulunkulu unamandla. Uke watshela uJehoshafati wathi le nto obhekene nayo akuye yakho, ingeyami. Akuyithathe le nkinga yakho ke uyinike isandla sikaNkulunkulu, ubona ngeyisombulule na. Okokuqala esikhuluma ngakho kulo myalezo kokuba verse 1 to verse 13, ungahlali nenkinga, uNkulunkulu ekhona. Iphuzu lesibili kulo myalezo ivesi lika 14 uye kwivesi lika 24, ivesi lika 14 uye kwivesi lika 24. Yonke inkinga ayiwehlula amandla omkhuleko, ngoba sizwa ukuthi mayisecaciselwe ukuthi uNkulunkulu ongafani noNkulunkulu baseBhabhiloni nguye onamandla okusombulula. Lithi iBhayibheli uDaniel wabe sesecela verse 18, wabiza abahlobo bakhe uDaniel ukuba ake baye bayofuna uNkulunkulu, ke bayofuna umusa kaNkulunkulu. Bawufuna lo musa emkhulekweni, bawufuna lo musa ngesineke, bawufuna lo musa bemncenga uNkulunkulu. Bawudinga umusa ukuba uNkulunkulu mabehluleka basezweni, wena usoni sahluleki. Bamema lo uNkulunkulu ozwayo, wehla wabaphakathi kwabo wazoletha ikhambi. Ngakho mawunenkinga, funa abantu abakwazi ukuhamba ibanga emthandazweni, funa abantu abakwazi ukujula emthandazweni. Verse 25 to 45, uNkulunkulu waphendula, wabakhulula, wayiqaqa isimo uNebukadneza abebhekene naso. Yile nto uDaniel ayikhulumayo kuleli phuzu lesithathu elihloko verse 25 to 45, ukuba uNkulunkulu waletha impendulo kwisimo sikaNebukadneza. Wayiguqula inkinga abebhekene nayo, ngoba akukhulekwe nje abeseseyathula, kukhulekwa kuye abeseyafohla angenelele kwisimo esuke sibhekene naso. Nakuleyo nkinga, noma ngabe inhloboni, noma ngabe sithatha iminyaka, uNkulunkulu wakho unamandla okuyisombulula. Babheka kuye, wasombulula. Wakhuluma uDaniel wathi ukhona uNkulunkulu ezulwini owambula izifihlakalo. Wavuma uNebukadneza ukuze endlala kulo uNkulunkulu osezulwini, wavuma ukuholwa ilo uNkulunkulu
uNkulunkulu esezulwini yikho sesizakele okuliphuzu lokugcina verse 46 to 49 waguqa ngamadolo wakhuleka kuloNkulunkulu wabonga lefihlakalo senzule ngazula kanti wena uNkulunkulu impendulo izothi impendulo esimo obhekene naso kuNkulunkulu ohlele ezulwini akehluleka kajabhisana kaphoxana usenamandla okukusiza kwisimo obhekene naso ngikumemela kuyena ngoba lo uNkulunkulu akazela kalali masikhuleke bancane uNkulunkulu bosisa lozwile lo myalezo umenze lokuhle fohle naye ekhaya lakhe musa wenkosi Jesu Kristu uthanda uNkulunkulu baba abudlelo bomengcwele aphumule kuwe ukulondoloze njalo ngekhathi zonke ngoKristu inkosi yethu amen.